Ubonakala ngani ke umuntu onezimpawu zashukela? Ngiye ngithi ke mina ngoba ngifundisa amanesi. Yebo. Ukuthi if sibabuza abantu sithi uphuza njalo yini? Uchama njalo yini? Omunye umuntu usuke naso isifo sashukela kodwa engakaza nake ukuthi usenaso. Ngokuthi uma umbuza ama questions lawo uyawasebenzisa, lawo ma questions awasizi kakhulu. Kodwa uma ubanikeza abantu in a community nje ukuthi umuntu wesilisa 1 i-waist circumference yakhe nesifazane ayifani. Umuntu sikhuluma ngemkhaba manje. Ngomkhaba manje. Absolutely. Kumnandi ngoba i-tape measure akekho umuntu ongekaza akwazi ukuyithola. Hey ungagadlike kakhulu. Rand yabona nje ishibhili. Ngiye ngithi ke kuhle umuntu ahlale ne-tape measure ekhaya ukuze akwazi ukuyibona. Kuthiwa owesifazane akumele i-waist circumference yakhe ibe u-88 centimeters. 88 owesifazane. Bese kuthi owesilisa yena akumele ube ngaphezulu kwa 94. So sithi ngamanye amazwi umuntu wesilisa nomuntu wesifazane labo bantu abafani. Absolutely. Bese kuthi ke ne-age ke uthola ukuthi mhlawumbe 40 and above. Kodwa ke kuthiwa ngokocwaningo ke sebeyatholakala ke abangaphansi kwa40 ngenxa yokuthi kuthiwa bona ke oada. Moody's. Ngoba bangaphansi kwa40 years. Kuthi ingenxa yokudla, ingenxa yokuthi abantwana sibanikeza kakhulu, bahlale kuma TV bangakwazi ukuyivocavoca. Yes. Bese kuthi ke i-age from 40 years and above. Nje most of the time kuyabonakala nakhona. Nangaphezulu. Bese kuyashiwo ke kuthiwa buka ukuthi ngosuku noma esontweni uzivocavoca kangaki. Ngaphandle ukuthi uzufika eclinic bazokubuza amanesi ngoba inkinga la kwesifo sashukela kuthiwa u10 years uba naso isifo sashukela kodwa ungazi. Yingakho sithi thina kungcono ukuthi abantu abakwazi ukuzibonela ekhaya bengakazi bafike esibhedlela ngoba kuthiwa ngalesi sikhathi umuntu esezizwa ukuthi usenokoma njalo i-damage ngaphakathi kuyena isihamba amakhilomitha kakhulu. Yingakho kungcono ukuthi sibafundise ukuthi party tape measure 88 centimeters uyayidla yini ikakhulukazi kulabo abadla imishanguzo ye-BP. Nabo futhi bayi-risk bayatholakala nabo. Ukhona yini ekhaya wakwaba nesifo sashukela? Udla kanjani? Ama-fruits uyawadla yini kathathu ngosuku?